Igama umongameli wakaMazongolo, inkondlo engizoyenza ithi kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Nanka amazwi okukukhumbuza ngendlela esisihambile esithandwa sami. Nanka amazwi okukukhumbuza ngendlela esisihambile esithandwa sami. Namhlanje kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Ngisho isimanga indumezulu lokukujayivisa umqondo wami. Ngizibone ngingwezelela ubala. Ngiveta nenkumbulo lezinsuku mina nokwami saqala. Ngisho leyo nkathi lapho esengibambe esengiqala. Ngicunuke ngimbone sekhala. Ngibese ngiyamduduza. Thula mayifohloza phela mina lokho angikujwayele. Abese angihleka phinadelele. Cha phela mina ngizazi lento zomaqabulana. Ukusukela lapho sibe sisagomondelana. Ngisho umhlala ngezinge sabe siyadedelana. Nanka amazwi okukukhumbuza ngendlela esesihambile esithandwa sami. Namhlanje kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Noma qhathane sedelile ngale mbalengile ekhayeni lami. Hawe njonyamanzi phela ngikuthandise ngiyasangana. Angithi phela ngakutshela iminyaka emithathu sagcina sesithandana. Angithi phela ngikaze ngibe Casanova nobuTinkerbell. Nawe ngikhumbula ngumadodeni nomude izaba. Namhlanje ngifuna wazi ukuthi dali wami ngiyakuthanda. Khumbula phela ngakuthola ublom emlanjeni. Ngakufica ngathi ungezoba serious ngakufaka ibhengele esandleni. Namhlanje ngicela sishade ngoba yimi nanawe sisemathandweni. La ubekwamazwi ukukukhumbuza ngendlela esisihambile esithando sami.